Sithathele ithuba sibingelele kubo bonke bazalwane nakubo bonke abantu labakhona kule nkonzo yomthandazo and fasting egameni likaJesu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu losivulele lo mnyango ukuthi sibe khona kulo mthandazo la siqala khona umthandazo bonke lethu silibeka kuye uNkulunkulu. Bekungumqondo lomuhle kakhulu njoba sikhona nje eqaleni kweminyaka siqala kahle siyakhuleka egameni likaJesu. Ngicela ke Nkosi sifundise ilizwi laNkulunkulu namhlanje encwadini yezenzo chapter number 3 la sitafundza khona verse number 1 bese siyeqa sifundza verse number 3, 4 and 5. Kufundzeka ngale ndlela. uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elesishiyagalolunye. Verse number 3 wathi ukuba abone uPetro noJohane bese kungena ethempelini waqela ukuba abelwe isipho. Kepha uPetro wamqolozela kanye noJohane wathi sibheke. Wayesebabheka ebheka ukuba amukele utho. Kodwa uPetro wathi isiliva negolide anginalo, kepha lokhu enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha hamba. Haleluya. La sithola inqe kaNkulunkulu lesiBhayibheli aqaleni uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka. Lokusho ukuthi empilweni yomuntu kunehora elikhona elibaluleke ngendlela lemangalisako lokulihora lokukhuleka. Futhi la kulabantwana bakaNkulunkulu lesiBhayibheli bona ke bayiqala lento ngoba bebahlala ekamerweni eliphezulu. Okusho ukuthi isikhathi sabo lesinengi bebasiqitha ngekukhuleka khona. Kodwa lithi ke naku la sekufika khona behlela ethempelini. Lithi ke ngalesikhathi baya lapha ethempelini bebangaqali ukungena ethempelini. Bebake bangena ethempelini. Kodwa namhlanje baya banalomunye umoya labanawo umoya wemthandazo. Baya phakathi ethempelini. Lithi iBhayibheli wathi nje basangena ethempelini. Lithi kwabese kulethwa indoda eyisishosha wasisizalweni sikaMakwakhe. Kuthiwa yabekwa lapha ethempelini vele yayibekwa imihla ngemihla ukuze ithole ukwaphiwa kubo bonke labangena ethempelini. Lithi iBhayibheli nalesikhathi lamadoda angena, le ndoda yaba nalomoya yokuthi sengitawumukela isipho njengoba ngijwayele ukumukela isipho. Kansayathi le ndoda ukuthi namhlanje kungena amadoda aphakathi emkhulekweni. Funa kumemetela namhlanje kule nkonzo yemthandazo kuphina kuphi la sikhona khona ukuthi simemetele ngegama likaJesu lelikwathi kuguqula into letingaguqukeki. Lesi iBhayibheli ngalesikhathi lendoda abayilethile yalinzela ukuthola utho. Lithi yaphendula uPetro wathi ngicela ukuthi usibheke. Lithi wababheka ngeconfidence ekholwa ukuthi khona into lengayithola namhlanje. Lithi iBhayibheli waphendula uPetro wathi siliva negolide anginalo, kodwa lento enginayo ngitakuniketa yona. Wathi egameni likaJesu hamba. Yasukuma indoda yaqala lapho hamba. Ndomemetela ke namhlanje ukuthi likhona igama likaJesu Kristu. Njoba sikhona sila kulomthandazo makungangeni kulomthandazo ungatithembi utithemba wena, kodwa kunento okufanele uyithembe lokuligama likaJesu. Uthi Petro lento enginayo ngitakuniketa yona. Amagama impendulo yami ila kulento engunikeza yona. Uthi ngegama likaJesu sukuma uhambe. Bazalwane likhona igama likaJesu elikwathi ukuthobisa yonke into lekhona. Uyayifakazela Pawula leligama uthi Jesu ngengathi thoba kwakhe wanikezwa igama elingaphezulu wonke amagama. Kwathiwa ngegama likaJesu
onke amadolo azokhothama kwathiwa amadolo asezulwini namadolo akhona emhlabeni nangaphasi komhlaba onke azokhothama ngenxa legama likaJesu. Sinalo namhlanje emthandazweni ngicela ulisebenzise mntaka baba kuso sonke isimo lobhekene naso yo yonke into lonayo. Angiyazi yini into eyisishoshe empilweni yakho, angiyazi yini into ehamba kancane empilweni yakho, angiyazi ukuthi yini into oyizama iminyaka yahluleka, kodwa there is the name of Jesus elinamandla namangalisako umuntu alisebenzisa namhlanje sonke isimo sitawutshintsha. Sesiyokhuleka egameni likaJesu, sikhuleke phasi kwale gama lokusebenzisa empilweni nakho yonke. Cela sivale amehlo bese siyathandaza. Baba, egameni likaJesu Kristu siphambi kwakho namhlanje, nali Nkosi yami igama lakho osinikeze lona njengoba sikhona emthandazweni baba, singena nalo ngokukholwa kusiyomemeza lona, kuguqe onke amadolo, siyomemeza lona, kutshintshe izimo, siyomemeza yona. Iminyango lovalekile bese iyavuleka ngoba onke amandla ahlele egameni lakho. Siyabonga Nkosi, lingcwelise ngoJesu Kristu Nkosi yethu manje naphakade. Amen.